What I like about primary production is the fact that it is part of our indigenous knowledge systems. The concept of indigenous knowledge systems is shortened to an acronym that reads as IKS. I do not have an academic definition of IKS. Nonetheless, I regard it as our black science. Ladies and gentlemen, let me say this to everyone, that COVID-19 has humbled the global nation because it is taking us back to what our forefathers did, which is back to the basics. You know, African wormwood, which is known as in isiZulu umhlonyane, is not something that is new. It was used by our forefathers to halt and put at bay flu and any disease that is associated with our respiratory system. I'm telling you, our forefathers were spectacular. A person who suffered from appendicitis was not operated, but that particular person was placed upside down, his or her head on the floor, and the legs will be facing the upward direction or whatever you may call it. And that person will be shaken. And that was it. That was it. No financial implications, no nothing. Ngibathulela isigqoko. Abantu abasizala. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizoxhushisana ngephepha lesithathu. Sibheke esingakwenzile kuma-video amabili esiwaqophile phambilini. Ilokhu-ke ngicela ukucacisa anduba ngikhulume ngalokho engifuna ukukhuluma ngakho. Ngisho ini uma ngabe ngithi ama-video aqoshiwe mabili? Ngikhuluma ngesiqephu A, hhayi usiqephu B, ngoba lapho-ke asethe ukuba maningana ama-video aqoshiwe. Isiqephu A esezindaba, lokho konke siyakwazi. Kwenziwa izindaba ezinhlanu. Nanoma kunjalo, ebangeni leshumi neleshumi nanye, njengoba sasishilo phambilini, kwenziwa izindaba ezintathu kuphela. Ake ngibuze umbuzo, ngabe ucabanga ukuthi kwenziwa yini? Yingoba nezindaba nazo zihlelwe ngokwamazinga. Kunezinga eliphansi, izinga eliphakathi nendawo, nezinga elilukhuni. Ngakho-ke izindaba zihlelwe ngalolu hlobo. Indaba elandayo nechazayo zozimbili zingena ngaphansi kwezinga elilodwa, okuyizinga eliphansi. Indaba eningayo ingena ngaphansi kwezinga lesibili, okuyizinga eliphakathi nendawo. Lokhu kuchaza ukuthi ebangeni leshumi nambili sekuzo-edwa izindaba ezimbili. Indaba eqophisanayo, lena esithi idaza inkani, nendaba enhlangothi-mbili, lena esithi iyaqhathanisa. Zombili lezi ndaba zingena ngaphansi kwezinga elilodwa, izinga esilibiza ngokuthi izinga elilukhuni.
Ngicela ukukhumbuza abalingani ukuthi kuye kuthiwe ngesiNgisi, the height of a bar graph tells a story. Uma ngabe lokho sifuna ukukhumusha ngesiZulu singathi, indaba ehlaba umxhwele yileyo eqalisa ngesigameko esethusayo. Abafundi abaningi bayaye bangakunaki lokho. Umfundi aqalise indaba elandayo ngokuthi kwakungumgqibelo ekuseni ngenkathi ngivuka. Ugogo ubepheka iphalishi. Awu bakithi Nkosi yami, maye le ndaba lena, yebo yona ibhalwe ngolimi oluhle lwesiZulu, kodwa ayingihlabi umxhwele. Kodwa umfundi ongaqalisa ngalolu hlobo athi, kwabanda kwamancane, ngezwa ngithuthumela umzimba wonke. Amehlo ami ayethe njo phansi, ngisaba nokuwaphakamisa. Hleze ngithelwe ngamachaphazelo. Kwakuthule kuthe du, yize abantu babegcwele indlu njengozulu eya emakheni. Hawu bakithi, sakubona sakubeletha. Ngithi uma sengiqedile-ke mfundi nawe mlingani wami ukubhala isingeniso sami esihehayo, esihlaba umxhwele, ngeqe umugqa, ngiqalise kanjena-ke. Kwakungumgqibelo ekuseni, ugogo epheka iphalishi. Mlingane wami nawe mfundi, usungaqhubeka-ke nayo-ke le ndaba. Omunye angabuza umbuzo othi, awu ake sihlawumbiseni-ke ukuthi isihloko besimi kanjani. Singathi-ke mhlawumbe isihloko besithi mhla sibanjwa inkunzi ekhaya. Yini okunye okubalulekile ngendaba elandayo? Yilokhu, indaba elandayo inesizinda. Uyasazi isizinda sithinta okuthathu: indawo, isimo senhlalo, nesikhathi. Indawo isekhaya kubo kamlingiswa, yena olandisayo futhi osixoxela le ndaba. Isikhathi yesamanje, abantu sebebanjwa inkunzi. Isimo sishubile, umlingiswa uyathuthumela, uyesaba ngisho ukuphakamisa amehlo, udlala uvalo. Yini okunye okukhona ngaphandle kwesizinda? Abalingiswa esizwe ngabo kule ndaba yethu elandayo babili. Khumbula asikababiphi nayo le ndaba. Sizwe ngomlingiswa oxoxa indaba, saphinde sezwa ngomlingiswa ongugogo. Okwesithathu, yinkathi. Obhalayo usebenzisa inkathi edlule. Yingakho nje abanye baye bethi uma ubhala indaba elandayo ujeqeza emuva. Ngabomu nje, ngicela ukuphinda ukuthi sikhulume ngani. Sithena indaba elandayo ingena ngaphansi kwezinga eliphansi. Okwesibili, le ndaba ingeniswa ngesigameko esethusayo. Okwesithathu, inesizinda. Okwesine, inabalingiswa. Okwesihlanu, kusetshenziswa inkathi edlule. Indaba elandelayo ngechazayo. Kuthathu okubalulekile mayelana nale ndaba. Okokuqala, ingena ngaphansi kwezinga eliphansi. Okwesibili, kule ndaba kwethulwa amaqiniso.
Okwesithathu, kusetshenziswa ucezu lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa yisichasiso. Mlingani wami nawe mfundi, angifuni ukukuchithela isikhathi. Uma ngabe kukhona okunye okufunayo mayelana nendaba echazayo, yana kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Isihloko sevideo sithi iphepha lokuqala isichasiso, iphepha lesithathu indaba echazayo. Indaba eningayo, kuthathu okubalulekile kule ndaba. Le ndaba itholakala ngaphansi kwezinga eliphakathi nendawo, okuchaza ukuthi amazinga obulukhuni ayajiya. Okwesibili, le ndaba ngecabangisayo, ifuna ukuthi umfundi ajeqeze emuva. Indaba enhlangothi mbili ngeqhathanisayo, le ndaba ifuna umfundi noma ohlolwayo aqhathanise okubi nokuhle, okufanayo nokungumehluko. Isithi ukuba lukhunyana ngoba ingena ngaphansi kwezinga elilukhuni. I guess the reason why this essay is classified as a bit intricate is because it is not categorically spelled out if the candidate must write a full page on the positives and another full page on the negatives, or whether the candidate should alternate the positives and the negatives per paragraph. Let's say iparagraph yokuqala isho ububi, iparagraph yesibili imayelana nobuhle. It is not clear. So I guess the candidate should use his or her own discretion. Indaba yokugcina yindaba edaza inkani, indaba eqophisanayo. Kule ndaba ohlolwayo kufanele aveze umbono wakhe. Ngizocela ukugcina lapha mayelana nezindaba. Ake sithathe isiqephu B. Lesi siqephu sithola imibhalo emide edlulisa imiyalezo. Nale mibhalo nayo ihlelwe ngokwamazinga. Sinezinga eliphansi lapho sithola khona okulandelayo. Izincwadi, kungayincwadi yobungane, kungayincwadi yokucela isikhala somsebenzi, kungayincwadi yakomkhulu noma yasemthethweni, nanoma yiluphi uhlobo lwencwadi. Lolo hlobo lolo lungena ngaphansi kwezinga eliphansi. Umlando kamufi nawo ungena ngaphansi kwezinga eliphansi. Izinga eliphakathi nendawo lifaka lokhu okulandelayo: umbiko omiselwe imigomo, umbiko ongamiselwe migomo, isibuyekezo, i-article yephephandaba, ne-article yephephabhuku, i-agenda namaminithi omhlangano. Izinga elilukhuni lifaka phakathi inkulumo elungiselelwe nenkulumo engalungiselelwe, ingxoxo nenhlolokhono noma lokhu esithi yi-interview. Ake siboneke, yini esesikwenzile? Sifundise isibuyekezo, umbiko ongamiselwe migomo. Kokubili lokhu kutholakala kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Sifundise umlando kamufi, utholakala kule channel ethi isiZulu File The Chat Room. Sifundise incwadi yobungani,
incwadi yokucela umsebenzi kanye nencwadi eya komkhulu noma yasemthethweni okuyisikhalazo. Lokhu kokuthathu kutholakala kule shaneli ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Izindaba zifundisiwe kuyo yona le shaneli ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Siyabonga, ungakhohlwa ukusubscribe, uyathandwa. Usale kahle.